Nina bakaZulu dumo obala lapho ngemunge kungemthole nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo ke zona indaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Wesulile esikhundleni Obengundunankulu KwaZulu-Natal. Uqhekeko kweANC luyilahlekisele ngomkhandlu. Lezi indaba ze1KZNTV. Lo Obengundunankulu esifundazwe sakaZulu-Natal uSihle Zikalala umemezela ukuthi uyashenxa namuhla esikhundleni sakhe kungakapheli ke namasonto angemangaki nje ekhale ngaphansi kwenqunquthela yokukhetha ubuholo obusha bukaKhongolose kwisifundazwe sikaMthaniya. Umhlazi wezepolitiki wesikhungo semfundo ephakeme eMpumalanga uKhanya Vilakazi uthi sekuphelile ngekusasa likaZikalala kulesi sifundazwe usengaze nje acatshangele iANC kuzwelonke kwesinye isikhundla. Kungakapheli nasikhathi esingengakanani nje uNdunankulu uSihle Zikalala ekhale ngaphansi enqungqutheleni yokukhetha ubuholi kulesi sifundazwe kaKhongolose kwabe sekuqokwa uSiboniso Duma njengohlalwa leli iqembu. Iqale lapho ke yaqonga incindezi yokuba ashenxe esikhundleni sakhe sokuba nguNdunankulu waso lesi sifundazwe. Emva kokusabalala kweindaba zokuthi uKzn uyashenxa esikhundleni sakhe ngempela ke ligcine ke liphumile ke iqhina embizeni namuhla selozilahla kunina. Njengelunga le-ANC namalunga nje e-ANC ewonkana silindelekile futhi sijoyina i-organization ngokuzikhethela. Ekujoyineni i-ANC sisuke singabeke zona inhloso zethu phambili kodwa sisuke sibeke ukuthi sisemzabalazweni wokwenza ngcono impilo zabantu bakithi. Ngalokho sinikezela amakhono ethu nolwazi lwethu lonke umbutho wesizwe iANC. Njengabantu abazabalazela inkululeko kumele siqonde futhi sikubeke phambili ukuthi kumele thina njengamalunga ombutho wesizwe singalokuthi sibe isenta yeinqushunqushu la kunenqushunqushu khona. Thina malunga e-ANC kumele silekelele ngokuthi senze futhi sinikezele ixazululo. Akulekelele umbutho wesizwe ukuthi ilunga likaKhongolose lixoxwe kugcine xoxwa ngalo njalo engathi lona elumzabalazo then ukuthi xoxwe ngumzabalazo ukuthi uya kanjani phambili. Ingalokho amalunga e-ANC wonke elindeleke ukuthi eyikhathini neyikhathi abhekana nazo angabi isubject yokuthi xoxwa ngawo kodwa kubhekwe kakhulu ukuthi umbutho usebenza ngendlela futhi uyakwazi ukuyisa abantu phambili. Yingakho ke ngithathe isinqumo sokuthi ngihoxe ekubeni nguNdunankulu weprovince yaKwaZulu-Natal. Ngikwenza lokhu ngokuyikhethela but ngifuthi ngikwenza lokhu uqinisekisa ukuthi akukho ungabaza ngokuthi iANC ibhekephi nohulumeni waKwaZulu-Natal ubhekephi. Ngiyakholwa ukuthi esikhathini abantu baKwaZulu-Natal abasinike sona sokuthi sihole uANC nasesikhathini sokuthi sihole uhulumeni senze likhulu ukuyisa phambili inhloso zomzabalazo wokwenza ngcono impilo zabantu sikwazi ukusheshisa uguquko especially ngakwezomnotho. Ngalokho ngifisa ukubonga kubo bonke abantu baKwaZulu-Natal nakuwo wonke ama-sectors inhlaka zonke ezikhona emphakathini waKwaZulu-Natal ngokusixhasa nokuseka njengohulumeni we-6 administration. Ngifisa ukubonga kakhulu kumdlokombane isilo samabandla isilo esakhothama isilo uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu. Ngibonge kakhulu futhi kwisilo esikhona isilo uMisuzulu kaZwelithini ngokusinikezela isupport nokusixhasa throughout umsebenzi besiwenza.
Kanti ngokusho komhlaziyi lokhu kangeke kudale ukwehlukana phakathi kuleli qembu likaKhongolose KwaZulu-Natal. I think ANC njengoba esifundazweni ibuye okhethweni I think itshengisile ukuthi ngisho noma kuthiwa kungaba khona ama factions kodwa iningi leqembu libumbene. Ngiyabona nalo igama lakhe umama uNomusa Dube-Ncube liphakanyiswa njengomuntu ongakwazi ukuthi ahlale abambe sona lesikhundla. Mina lokho ngikubona political compromise kuyinto enhle if bokuthiwa igama lakhe liyaphakanyiswa uyaqhubeka hayi ukuthi uyaqhubeka uyakwazi ukuthi Obengundunankulu ngenxa yokuthi lokho kukodwa kuzobe kuqhubeka i-continuation ngoba siyambona ukuthi njengoba u-MEC uzobe sethatha lona leli thuba lokuthi abu-MEC adlulele phezulu abe uprime akwazi ukuthi abambe kahle lama factions kuthiwa akhona within the ANC. Ngale kwalokho futhi yena umama uNomusa Dube-Ncube uke wafisa naye ukuthi abe usihlalo walo inhlangano la esifundazweni kulamasonto amathathu adlulile kodwa wangakwazi ukuthi bamvotele. So uma igama lakhe bokuthiwa yilona iPEC engaliphakamisa ukuthi angene then kungabe kuyatshengisa ukuthi yona lobuholo obusha obungenile be-ANC abugaqele ikhundla kodwa bafuna ukuthi umsebenzi kahulumeni we-ANC esifundazweni uqhubeke ngoba bona babeqinisekile ukuthi bona njenge-PEC enje into efanele bayenze fanele babuyele emasebeni bayokwakha kahle i-ANC benze sure ukuthi baya-unite i-ANC. So lokho kukodwa kuyatshengisa ukuthi usihlalo umthombeni uzimisele ngempela ukuthi ufuna ukuyakha i-ANC enzansi azanyuke naye aye phezulu ukuthi uma ithuba lakhe naye selivelile ukuthi abe uNdunankulu waKwaZulu-Natal ebese kwazile ukwakha kahle i-ANC ayibusele esimweni i-ANC yayakabe yisona esifundazweni. Kanti kusasa likaKhuzeni kulesi sifundazwe limfiliba kanti konke-ke sekulele kuKhongolose kuzwelonke. So la KwaZulu-Natal angiboni ukuthi sikhona isikhundla angasasithole ngoba impela isiphi esinye isikhundla esingaphezulu ukuthi ube uNdunankulu wesifundazwe esikhona la esifundazweni. So ukuthi uKhuzani angakwazi ukuthi bambize at a national level lokho kuzohamba ngokuthi i-ANC at a national level inaso isikhala sakhe sokuthi simdeploye whether is it we national legislator or is it ukuthi abe part of the executive as a deputy minister. Lokho kuzobonakala uma bokuthiwa umongameli uSi Ramaphosa ukhona la ambonelele khona ukuthi angakwazi ukuthi amnikeze i-position. Uhlalo weqembu likaKhongolose kwisifunda kiMusadladla enyakatho KwaZulu-Natal uMusa Cebekhulu uSeSol-Uqhekeko phakathi kwaleli qembu njengembangela enkulu okulahlekelwa ke umkhandlu Kzn.Uqhekeko njengoba kusuphethwe i-IFP. uCebekhulu usho kanjena ke ekhuluma ke neziko lezindaba ngenkathi ke kubanjwe umhlangano okwabelana ngolwazi obekumenywe kona ke ingqwele zikaKhongolose. iMusadladla region memo makade bona baleli qembu ngenhloso yokuncela ulwazi ngemizamo okufanele bayenze ukuze ke bebuyele ukwethenjwa kubantu. Uma kade bona be-ANC kanye nobuholo obusha baleli qembu ngaphansi kwesifunda iMusadladla bahlanganisa amakhanda engwelezane ukuzocebisana ngolwazi. Usihlalo we-ANC kulesi sifunda uMusa Cebekhulu uthi kufanele kugwemeke uqhekeko seludlangeke kuleli qembu ukuze bezokwazi ukwethembeka kubantu bekwazi nokuhlangabezana nezimfuno zomphakathi. So le program inhloso yayo ukuthi sizohlanganisa amakhanda kakhulukazi nezingqalabutho ze-ANC ezazikhona before 2011 nezazikhona kusuka i-ANC ikhandwa eminyakeni edlule eminingi lapha kule region yaseMusadladla sabizwa nge-North Coast ukuze sizoshare kahle ama-ideas ukuthi ikuphi lokubona abakwenza kahle baze bakwazi ukuthi nango-2011 sikwazi ukuthi sizophatha umkhandlu Kzn.Uqhekeko esabizwa ngothungulu siphethe sodwa njenge-ANC. Ziningi izinto umuntu angayibala but yokuqala yiyo le ngisho ukuthi into enkulu kakhulu
nokuyona ebalekile singaze siyokhomba ngaphandle fanele kuqale kube yithi ngaphandle ukuthi uqhekeko likhona usuka nje kwi-ANC phezulu ku-national uzofika la phansi lukhulu kakhulu and indlela esehluleka ngayo ukulifihla kubantu ngaphandle yikho lokwenza ukuthi abantu balahlekelwe ithemba ka-African National Congress. Yes, khona zikhona ke ezinye izinto esingenzanga kahle zona esithi zingaba izimbangela zokuthi singenze kahle okhethweni. Ilungu lePhalamende nelingomunye wabakade babakhona eqenjini le-ANC umhlonishwa Alice Mthembu uthi ubuholo obusha balesi sifunda kufanele bukuqonde ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili ngakho kumele belufune ulwazi kwabangaphambi kwabo ukuze bengeke bezithole sebenhlanhlatha. Ngifuna ukuthi yabona njengoba sibizela umhlangano nje la sibize ingqalabutho zo-ANC sibize abantu abakwaziyo naba bangasophondweni lwempi ngesikhathi ANC yakha lombutho nabantu abathenga ikhathi ezinzima ikhathi zodlame ikhathi zonke lezi ANC edlule kuzona ababekhona iningi labo bebekhona noma abanye bengasekho kodwa nje ngiyafuna ukuthi namhlanje sinalaba bantu uma abantu abaholayo abasebuholini bekwazile ukuthi bakhulume nalaba bantu bekwazile ukuthi bacele izeluleko kulaba bantu angeke inqola iye ehlathini ngoba bayobe bebuza indlela kubantu abayazi kahle indlela. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngesengwelezane empangeni. Bathole ukweluleka ngokomqondo namuhla ekuseni abafundi besikole samabanga aphansi eMoyeni Primary endaweni yaseGingindlovu enyakatho KwaZulu-Natal. Lokhu kulandela ukuba abafundi abangama-24 kwabangama-25 bengeniswa esibhedlela emva kokuphalaza nokukhishwa kezisu kulandela ukuba ke bedle iyobo pheceleza ama-snacks athengiswa esikoleni. Sibuyele kwesijwayelekile isimo njengoba qhubekile ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi eMoyeni eGingindlovu enyakatho neKwaZulu-Natal. Lokhu kulandela ukhishwa izisu nokuphalaza kwabafundi emva kokuba kade bedle iyobo pheceleza ama-snacks athengiswa omunye womama esikoleni. Abafundi abangama-24 kwabangama-25 abaphuthunyiswe esibhedlela badedelwa izolo kanti oyedwa usaxilongwa ngodokotela. Namuhla ekuseni abafundi bathole ukwelulekwa ngomqondo emva kwalesigameko. Umthengisi ke kusazohlola ukudla kudayisayo njengoba kuvela ukuthi unesitolo emakhaya lapho ethengisa khona kodwa ke kungabikho abathenga kuyena masebe yagula. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eRichards Bay. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya mbukele. Nina bendlove namandla sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV endabeni zethu okwizona ehamba phambili nazi. Wesulile esikhundleni Obengundunankulu KwaZulu-Natal. Uqhekeko kwe-ANC luyilahlekisele ngomkhandlu. Uhlalo weqembu le-ANC kulesifundazwe uSiboniso Duma uthi bazobuyela kumagatsha abo ukuze ke kulungiswe inkinga abasola ukuthi izona ezaba nomthelela ukuthi bancishelwe ukuvotelwa kokhethweni lohulumeni basekhaya obelingonyaka owedlule. uDuma usho lokho kwingxoxo ekhethekile benawo nethimba lezindaba eThekwini emva kwamasonto amabili nje bengenile njengobuholo obusha kulesifundazwe. Umbulela ekhaya siyabingelela osukwini lethu namhlanje sinosihlalo omusha we-ANC kusona isifundazwe KwaZulu-Natal omnumzane uSiboniso Duma njengoba sazi ukuthi basanda kukhethwa. Sizobheka nje izinto eziningi ukukhula kwakhe umlando wakhe kwezombusazwe ukuthi ngakube uqale nini ukuba usopolitiki ndiziphi izinto lezi abasibekele zona ukushintsha impilo zabantu esifundazweni KwaZulu-Natal. Sinezinto eziningi abantu abahlezi abakhala ngazo. Mr Duma siyakubingelela sikwamukela ohlelweni lethu namhlanje lispecial. Sibonga kakhulu mabhovungane sibingelela abalaleli nababukeli bakho. Mhlawumbe masingaqale ke sibheke nje masikhuluma ngoSiboniso Duma sikhuluma ngubani kusukela nje ekuzaleke nala okhulele khona. Ngikhulele endaweni yaseMthwalume eMzumbe kuthiwa Ward 19 ngolimi lanamhlanje ngafunda amabanga phansi ezikoleni zakhona koMnafu ngaqeda amabanga phezulu eLuthuli High School. So ngicabanga ukuthi le ngikhulele khona ngizala intokazi yakacele nobaba uDuma endaweni yakhona ke eMzumbe. Mangabe ususekufika ke la ezikoleni ofune kuzona isikhathi ojoyine ngaso ezombusazwe kuze kuba kufika manje njengoba ususihlalo wenhlangano enkulu la esifundazweni KwaZulu-Natal. Ngicabanga ngaba nenhlanhla ukuthi ke umuntu wewaya naKaNgqondonkulu mosifika kaNgqondonkulu ke beku96
isikhathi sezwe nebalazo lonke bosazi ukuthi umzabalazo boqhubeka oMadiba ngaleso sikhathi ke bese bephumile sebekhona sebeholini kodwa ke high school thina khona we active sazi nje ukuthi ke ikhona into bebizwa ngamaphekula ikhuni umuntu abacautious mengifika evarsity ngaba nenhlanhla ukuthi ngijoyine umbutho ke obizwa ngeSASCO okuyiwona okade ukhona sikwazi ukuthi silungise izinto zabantu akufanele babe excluded noma kuthiwa khona inkinga zo registration so umuntu wajoyina ngaleso sikhathi ke actively ukuthi abe involved emzabalazweni wenkululeko kazwelonke. Makusuka lapho kuyazi ukuthi iSASCO kuqhubeke liyavela igama lakho futhi nala egabeni lesi ze youth league. Ya ngaba nenhlanhla ukuthi egatsheni lase George Mpelo maka Ward 19 ngingaseva khona ku youth league ngaba usihlalo weANC branch kusuka ngo2001 3 4 5 then ngo6 umuntu wayoseva eregionini ngabe sengiyaqokwa ngo2007 ukuba member yeRC yeANC youth league. Kunyaka olandelayo wa2008 umuntu abese yaqokelwa esikhundleni sokuba uDeputy Secretary eprovinsini yaKwaZulu-Natal ye-Youth League. Nango2010 yaphinde yavuselela mandate umuntu oqhubeka kwaba uDeputy Secretary we-ANC Youth League. Wahamba ke ya disbandwa i-ANC Youth League ngabo 2010. Ngasho futhi ngakhona ngo2009 umuntu waqokelwa ekutheni ayongena eshamthetho saKwaZulu-Natal njengelunga kusuka ngaleso sikhathi kuze kube manje. Masibuyela le kulethinta iYouth League ungabikho kobuholi bakhona ukusuka ngalesi nalonyaka lo obalayo iziphi izinto ezilimazile noma kukhona yini la ukuhamba kwasala khona endleleni noma nibona izinto zisahamba kahle ikakhulu la KwaZulu-Natal. Ukhongolose ke ukwazi ukusebenzisa kakhulu ke iANC Youth League noma ama leagues akhona ukwazi ukuthi agqugquzele umphakathi ngoba mawubheka nje ANC Youth League inento ezimbili ezibekele zona eyokuqala is to champion the interest of young people esibili is to rally behind the vision of the ANC ngaleyo ndlela kuma ungasenga iYouth League stroke kuba nzima ukuthi umphakathi ugqugquzeleke kuba nzima ukuthi abafundi bakwazi ukuthi bayithole ANC ukuthi ufuna nomsoco wayo kuba nzima futhi nakhona nje ukuthi eindaweni ke ezobe zidinga activism kwabantu abasha phela bona usuke bengaoni lutho basuke bedinga amathuba omsebenzi nazo zonke lezo zinto so sike sakhinyabezeka ke nathi ngicabanga nje manje ukwakhiwa back kwama leagues of the ANC in particular youth league kuzoyilekelela iANC ukuthi kube lula into mobilization kakhulukazi. Kunale ethi le yegqugquzela ukuthi abantu abasha kumele kube yibona kakhulu abangena ezikhundleni ngiyakhumbula ukuthi na before iANC league iyakuphusha futhi kakhulu lokho kanti but kubonakala ngazuthi ushaya ngonyawo lonwabo ziguqula kanjani zonke lezo zinto ekutheni nabo abantu abasha bebonakala ezikhundleni eziphezulu. Ibalazo nje lilonke elumhlaba usuyalibona ukuthi ke ubuso bakhona buyashintsha babamncane izwe lethu ke iSouth Africa noma iAfrica yonkana iba nazo izinto zokudonsa kancane ekufakeni abantu abasha ezikhundleni sicabanga ukuthi ke kuyasigqugquzela ke ukuthi uzothola nasemakhampanini even na private sector nakhulumeni ulokubona ubusha obusa nasemakhanseleni wabonileka amakhansela amancane ukhongolose awafieldile ukuthi nawe uyodlala indima sicabanga ukuthi isimo siyashintsha nakhona ke ebuholini ANC kwenza umsebenzi ushube lula ngoba isuku seningi energy kuselula nakhona ukuthi noma kungenzeka in the process energy bayifake kakhulu kodwa kuyasilekelela isimo sokuthi basuke bezohlala isikhathi eside ebuholini bekwazi ukushintsha impilo zabantu unlike umuntu osuke uzothatha engasenaso isikhathi esanele nokuthi ayosebenzela umphakathi kodwa kubalekile ukumixa ubuhlakani babantu abadala abasebemkantshubovu nobuhlakani kwabantu abasha basuke bezoaccumulate experience. Bese Duma ngicabanga ukuthi mhlawumbe nawe kuyinto ongeke ukuthi mhlawumbe uyaqala ukuzwa ngamle ethi abanye abantu emphakathini mabebona umuntu weANC vele kuthiwa iqembu lezigebengu noma ke abanye abaholi bekuhlukanise bethi kusengakona ukuthi iqembu lesigebengu lo muntu loyo osuke eyisigebengu kuzona zonke lezi zinto insolo isuke ibithinta inkohlakalo eyisuke ivela kwabanye abaholi ezinye futhi lezi igameke eziyibonakala izenzeka zokubulalana okuye kubonakala engazuthi kunombango wakhona osukuthinta izikhundla kuzona zonke lezo zinto nje mhlawumbe ikuphi engakusho nina engakubheka ukuthi nakuba kungasafani naphambilini kukho noma ehluko kodwa ukushintsha nje lendlela enibukeka ngayo emphakathini. Sicabanga noNkulunkulu uzofana sehlisele umoya oyingcwele asilekelele kwisimo sokuthi kube khona nje ukuthula esizweni
kuthiwa KwaZulu-Natal kuyiqiniso kona ukuthi into yenkohlakalo isibuke imbandakanyisa kakhulu nabantu ke abasuke bekhona kuhulumeni ngcono sibalekile ukuthi le system yobucapital ingcolile nje umthetho wayo kodwa kubalekile ukuthi nakhona siyihlukanise ukuthi uANC njengenhlangano enkulu ayikaze ingene inkohlakalweni kodwa abantu kuyenzeka benze izinto and ke iANC iyagcizela ukuthi osuke engazange enze kahle umthetho awudlala indima kodwa kuyenzeka futhi nakhona uthola sekudaka nje olufakwayo ukuthi ukuze wehlisa isithunzi somAfrika nokuthunaza inhlangano uvela uthi bangcolile abantu abathile gcina ngazange kutholakala ebufakazi kodwa ke into yodlama olibhekiswe komama elibhekiswe ingane siyalisana kakhulu nalo nakubula kosemapolitiki kubantu bepolitiki kuyahlupha esifundazweni soKwaZulu-Natal and siyafisa ukuthi ke amaphoyisa asondele eduzane kodwa umphakathi wonke ngoba phela igebengu uzalwa umphakathi uyalazi loqiniso kufanele usondele ekutheni sishintshe isimo sethu sibe nokuthula isifundaze sethu enye indawo ecebe kakhulu ke nangomlando eKwaZulu-Natal nefanele siyiphathe ngendlela ekahle. Idlulile conference ngeweekend futhi nisanda kuphuma kwi-policy conference ebekade ikhona lapha eNazareth. Okay, kade kiwa kwi-conference bekunalento le kuthiwa ke ukuhlukana kwembono ukuthi thina sihamba nalaba thina sifuna kungene labo. Kwesinye isikhathi ngizokhumbula nje kade kuyiwa kuhulumeni lo basekhaya mangabe uzwa nakumagatsha kusakhona lokhu ungezwani ngabantu mhlawumbe abangene ngokuthi thina sasifuna abantu kwangena ubani namanje njengoba kade nekwi-conference ye-province lezo zinto niqeda kanjani ekutheni mangabe sidlulile i-conference ukungaboni kwethu ngemmono wodwa ukuthi sihamba nobana akungene laba okuphume laba noma kubuye laba nikulungisa kanjani ekutheni nibuye nibo ANC ninonke. Intando yabantu iyabusa eSouth Africa futhi ke kwenziwa uyena uKhongolose sicabanga ukuthi uKhongolose uyalivuma ithuba lokuthi abantu makuyakhetha ubuholi abazihlukanise ekutheni bafuna ke umholi onjani nozo achievana kodwa nje mase iphela inkomfa yakhetha ubuholi wonke umuntu ufanele angene alandele lo buholi nalabo abasuke bekwenzekile kwakuyibona abaphumelelayo akufunakala futhi baphakamisa amahlombe ukuthi ibona abangcono bajabule bashaye impempe kodwa kufanele ba-embrace ushintsho nokuthi nolo kade sengaboni ngombono ofana nowakhe amsondeze eduzane sicabanga ukuthi idlule kahle inkomfa yethu and bekade peaceful siyasebenzisana sisonke nje uzobona ukuthi nabantu bonke kade becontestana basemsebenzini njengamanje nizoqhubeka nibone einsukwini ezilandelayo siyosebenza umsebenzi on the ground siyokwazi ukuthula ama project ezayo so sesidlula isikhathi senkomfa siyaunite iprovince ngoba inomsebenzi omkhulu ukuthi sithuthukise isizwe sethu kulona sihlalo kuzoba semsweni wakho ukuthi uyawuphendula kunalento le ka-ANC kakhulu ejwayelekile ukuthi umuntu mangabe esewusihlalo wenhlangano ngala kuhulumeni uba undunankulu singabona noba noguquko kwi-cabinet lesifundazwe. Sicabanga ke sinikeza uKhongolose enza umsebenzi wakhe ahlangane uma kuloko kodwa nje ANC ibumbene njengamanje iANC ifuna ukuzishintsha impilo zabantu kwaZulu-Natal iANC izoqhubeka isebenze sibambisene nje sisonke munye nomoya wethu siyezwana. Yena ke usihlalo we-ANC kwisifundazwe kwaZulu-Natal umnumzana uSiboniso Duma besikade nje sibhekisisa noma sixoxa kabanzi ngaye nje njengoba kwabanye abantu abaningi bebuka emusha kodwa mangabe sewulalelisisa kahle meyichazela ukusukela nje ngempilo yakhe ekujeneni umbutho kusuka kude kusasuka nasekhungweni zemfundo ephakeme nibe nobusuku obuhle. Ake siye futhi ezitolo umbukeli siyabuya nezinye zindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili. Wesulile esikhundleni Obengundunankulu KwaZulu-Natal. Uqhekeko kwe-ANC luyilahlekisele ngomkhandlu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo R16.65 kwi-dollar laseMelika libe ngo-20.21 kupondo waseBrithani libe ngo-17.04 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,785.85 ounce kuthi intengo kwalo ngahluziwe yona ime ku$94.12 umphongolo. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka.
Indaba kaMkhumbi Gudluka sibone amagumgedlela ziyaguqa la kuze kube ngomzana.